Yeah, sanibonani ake nize ngapheke wengane zawethu. I hope ninosuku oluhle. Ake sixoxeke. It's been almost 4 years after kwenzeke inhlekelele ngoJuly 2021 la kwakune unrest corner that left over 300 people dead and businesses looted and tortured in KwaZulu-Natal and Gauteng. And one of the prominent people who was accused, of inciting violence will appear in court. One of those people is Duduzile Zuma, former President Jacob Zuma, and they will appear in the Durban Magistrate Court on Thursday this week, meaning tomorrow. Duduzile and her twin brother are now active politicians and members of the Umkhonto weSizwe EMK party that was founded and led by Uba Jacob Zuma. She was elected as a member of parliament after the May 2024 general elections. Duduzile also represented South Africa at the Pan-African Parliament. Her court appearance was announced by the MK party on Twitter. The party did not give any details about the charges that she will face, except the fact that they have to do with the unrest that in Zagala in 2021. Duduzile Zuma Sambudla uzo appearisha at Durban Magistrate Court ngomhla ka-30 ngo-9 ekuseni. Iphathi ke ibisimema to mobilize all ground forces to attend in numbers. Yathi MK party icela ukuthi wonke umuntu oyimember ye-MK party aphume ngobuningi bayo ezosupporta a member of parliament kanjalo futhi uDuduzile Zuma ongumunye wabaqavile kule qembu. I-unrest ke was yayiqalwe kahle suspect by the incarceration of Jacob Zuma ngenxa yelentuzane Constitutional Court. It was after President Zuma failed to comply with the izinto ezazishiwo uZondo ngaleyo nkathi kule commission of inquiry yakhe ebabeyenza. Ududuzile ke ujoina a growing list yabantu ababeboshiwe ngo-July unrest ekubalwa kubona uBonkosi Khanyile naye kuwoqala waboshwa kanjalo noNgizwe Mchunu waboshwa nabanye abaningi abagcina abanye amacala abo dismissed by the courts, amanye agcine phelele emoyeni. Acace ukuthi yini eyenza ukuthi bafuna ukuthi uDuduzile avele enkantolo okanye icala lakhe okanye aboshwe manje after iminyaka ewu4 yonke bengakaze bamthinte, bengaze bamvulela icala, bengakaze basho lutho. Yebo, there was a cry ngaleyo nkathi ukuthi why Duduzile was not part of abantu ababoshwa ngoba she was very vocal and very active on social media, especially ku Twitter uswaziwa nge-X now, poster asho ukuthi nangumlilo ngapha, asho ukuthi kwenzakalani ngapha, asho ukuthi ayihloma ihlathele. She did say a lot of things, but at that particular time akekho owahamba wayombopha okanye wambamba njengoba kwenzeka koNgizwe Mchunu sambona elandelwa amaphoyisa esingisekubhaceni kwamanje bayangibopha kazi ukuthi bangibophelani. So akwenzakalanga kuDudu ngaleyo nkathi. But now that she is a member of MK party, and at that time remember there was no MK party, Jacob Zuma was still a member of ANC fully, and nobody knew what they were planning behind the scenes, because we all find out after iseqalile MK party sebesho ukuthi they have been planning, hence Lloyd Floyd, but they no Dali Mpofu Tambo, they basho ukuthi as something that have been plan behind the scenes. Ungaba nje uZuma ukushiya kwe-ANC yena bayazi ukuthi egcineni uzogcina ephumile. Wagcina ehlangene noJabulani ke waqala iqembu izeke benoJabulani baphinde baxabana. uDuduke usephumene naye ke wabhala ku social media wakhe washo wathi cha siyanibona lento enzama ukuyenza kodwa ize kunjalo babeke iqembu selicela ke wonke umuntu omphathi wonke umuntu member of the MK party to make sure that they avail themselves bazo supporta ka uDudu Zuma Sambudla osabizwa ngoSambudla ngoba wayeshadile. uDuduke, she is a twin brother, she's a twin sister of uDuduzane Zuma naye uke wazamqa ukuqala iqembu lakhe kodwa laphelele emoyeni sho sebasebambiza ke khabathi hayi ndoda
ngoba kuhambanga kahle sala usujoin iMK. He is officially an MK party member, but even though engathi akanaso isikhundla as yet, but buye ngazi ukuthi uzofunda izinto, uzosifundela maduzana ukuze ayibone ukuthi zenzakala kanjani. So kusho ukuthi kusasa ke wonke umuntu uzokwazi ukuthi athini amacala abekelwe ududuzile, because we all know they have to do with the unrest, but ke now officially tomorrow njengoba ezovela enkantolo, that's when ke ezobekwa amacala ngokusemthethweni bese kuyasho ukuthi nali icala lakhe kahle kahle aboshelwa lona. Akuveli again ukuthi kusho kodwa phela vele kuyacaca ukuthi ngeke aboshelwe ngaphakathi, uzoboshelwa ngaphandle because kukanjalo. But ke abantu abaningi bathi this has to do with politics, why beyekiwe, bathi amandla nje ukuthi kususe attention nje asekunawo nalama khetho okucibiyela and all of those things, bafile ngazi ukuthi kumele bathi bumgoba ududu uphondo ngoba babone ngazi uyena i-force behind the scenes lapha kwi-MK party. Abanye basola bonaka bangaphakathi kwi-MK party ukuthi sebehlangene nabanye ukuthi kuboshwe le ntombazane ngokubuke ngazi ukuthi lento MK party iphathi sokwekhaliza amantungwa noma ngayiphatha phela bakithi into yababo wakhe ndiyakubo egcineni. So a lot of people got imsebenzi if it wasn't for Jacob Zuma and whoever ngabe labantu abayitholile imsebenzi. So it was rightfully so for Dudu to get a job at the end of the day. Mina ngizofaka wonke umuntu, ngizofaka ngisho umakhelwane, you know. So it's always funny where umuntu eqala into yakhe bafika abantu ngaphandle bezomcontrol. I just don't know how politics works. Ukuthi ngofika uqala into yakho bese abantu bafika ngaphakathi bafuna ukuxoshwa, bafuna ukukhipha ukuthi how does it actually work at the end of the day. Ngiyakhumbula nje nalapha iNFP before Mama Gwaza Msibi ahamba emhlabeni ukuthi base befuna ukumjikela and all of that. Kusuka sekutheni ngafike ngiyacabanga nje afike ngivuke nje ngiqala into yami ngithi nansi into yami bese ngiqasha abantu bese befuna ukususa mina kuyona we hayi shame ngadlali ngodudu. So anyway everyone, Khonto Wesizwe party or everybody who loves Jacob Zuma or who loves the family or whoever who sympathize with Dudu and bayacelwa ukuthi baye lapha ya enkantolo ke sinaso ukuthi isikhathi sokudlala asilapho. Please make sure please you subscribe and please nganza ukuthi kanibuka ama-ad uyibuke nje ad noma ungathandi. This is the only way to support us. Uma ngenjalo fake comment nje noma ungafaki u-like noma ungafaki inhliziyo bese uyayidlulela nje kumahala nje ku free futhi uyawin. Thank you so much guys.